namhlanje emcimbini baba, asikubingelele kuyi-Prizane Studios. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, angiyaphila and ngiyajabula ukunibona nokuthi nize nje umsebenzi Ethekwini. yes. Alright, ake siqale la ekutheni ubaba uGamede ubani, because siyabona indoda le ebusy. I think if ngicheck ku-Instagram wami not even once la ngakuboni khona ubusy, wenza u-Instagram wami ube busy nakubantu abaningi useyitudo ukephi Yeah. but umuntu ongakwazi ubani u-Instagram. Usanele Gamede is a life and a career consultant. Okay. Ubaba indoda yomuzi ngasho kanjalo, father of two, umuntu passionate kakhulu ngabantu abasha, passionate ngokuthi abantu bathola ama opportunities. So and we always tend to describe who we are through Sure. what we do. Sure. And of course it has been our culture. I work at the University of Johannesburg as well, umbhali weyincwadi. Ngigxile kakhulu when it comes to graduate employability. Okay, le semina esikuyona namhlanje iqhamuke kanjani nokuthi mhlawumbe njengoba sila eDurban namhlanje ngabe yesingaki nize nibe interested nje ekutheni nisiza abantu abasha ukuthola umsebenzi, amabhizinisi njalo mhlawumbe le approach yaqhamuka kanjani? So lena iqhamuka from kumsebenzi le ngisho ukuthi ngipassionate ngabo. Okay. Ubona abantu abasha bethuthukiswa, abantu abasha bethola amathuba omsebenzi, bathola amathuba amabhizinisi. KZN eThekwini is the 4th province. Okay. Siqale eMpumalanga saya eLimpopo sasuka saya eNorthwest eRustenburg njengoba sesilana. All we are trying to do is to show abantu abasha, noma to say to abantu abasha, we see you and we acknowledge ukuthi you are going through a lot, but we just want to ukuthi sinibuthanise, sikhulume, sixoxe ukuthi amathuba angatholakala kanjani, sibonisane. That's the aim of these seminars, and we invite every young person masi kwi-province yakho phuma ngomningi uze sizoqobelelana. Okay, mhlawumbe before we close, tell me about iTheku, tell me about leya namhlanje eDurban. Ufile kanjani ngayo? Ukubonile ukuthi no, indoda ngathi happy kakhulu, i-attendance was very good, ama-speakers wakho were very good, straight on point. Ufile kanjani ngaleya namhlanje? Oh, you don't understand. We had over 100 young people in this venue, a very hot venue as well. Phela ubuningi babantu, but I was very inspired. Abantu abasha bafuna uqala amabhizinisi, abantu abasha basemabhizinisini. So it was very encouraging. I studied here, I bought a house here. So coming back home, it was very encouraging for me, and it inspired me. Ama-speakers wami, I was very happy, and I encourage abantu to support izinto ezifana nalezi. We need kakhulu support, siyadinga ukuthi sikwazi to move around and make sure ukuthi such seminars do happen. Alright, asivale masuka la eThekwini njengoba namhlanje kulolu suku nje, masuka la siyakuphi? Masisuka mhla ka-26 kuSeptember siya eCape Town, mhla ka-5 December siyayivala eGoli eJohannesburg. So sisaselwe umsebenzi. Okay, abafuna ukukulandela enkundleni zokuxhumana bazothola kanjani? Abafuna ukuthola more information about lama-tour, lama-seminar, bakulandela kuphi? So abantu bangaya enkundleni zokuxhumana, it's Gamede Sanele kuzo zonke inkundla zokuxhumana. That's where you can find me, that's where you can follow. Please make sure that you follow us, you support the work that we do. Sure. Bob Gamede, siyabonga kakhulu.